Awuyazi angisazi sebethi ngilotshile i-iPhone. Hhayi angisazi-ke yazi abantu bakho bayangiphoqa. Hanqezi. Sebethi hayi futhi yazi futhi suyaphupha. Hayi kushuthi vele nje ikhamera phela angiyisulile bakwethu. Awu kodwa manje. Hayi kodwa nalomunye umntana nimenzani? Angisahalela ukumbona the comment. Indlela engikhathele ngayo kazi ngishisile langa namhlanje. Oh, ukusini manje uJoy? Hello, ma'am. Hello. Hello. Yebo. Ngishaphi wena? All right. Ngi-right wena? Sharp, ma'am. Ngiyaphila nami, ma'am. Kune-request wangu-assessment. Ntombi yolahleko. Yebo. Uyangizwa? Angikuzwa. Ma'am. Cha, angikuzwa. Yini network yakho? Eyami noma eyakho? Sekangizwa? Ayisho angazi, nami yami i-right angazi ukuthi ngiyaphi. Uhlala kuphi, ma'am? Mama. Ngihlala eDurban.
Guys, angisazi noma iyakhe network. Ehluphayo. Honestly. Kasuka nje inkunzi, hawu kodwa bakithi. Hawu kodwa mntana abantu. Thank you forever young. Hayi, Njani? ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Uyakuhleka noma uyakhala? Hayi, angisazi-ke. Kuzinci. Yo. Mama. Yebo. Hello. Yebo. Yebo. Acha khamba. Uyangizwa manje? Mama. Yebo. Uyangizwa? Ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa. Mara uvele uthule nje manje angazi. Ngiyakuphendula nje. Uthe uhlala eThekwini ne? Hayi. Hayi mina ngazi noma awungizwa noma manje na ungaphenduli ngizothini mina because ngiyakhuluma uthi uyangizwa and awuphenduli futhi. Hawu bakithi ngiyakuphendula nje.
mama. Ngiyakuphendula nje. Uthini cause uthulile ngiyakubuza ngithi uthe uhlala eThekwini konje. Ngathi yebo ngihlala eThekwini. Manje uvela uthule nje isikhali ningawe ngisazi noma uyangizwa noma ungizwa yabo. Owena othulayo? Uright mina ngihlala la eJoburg. Ne? Okay. Uhlala kuphi neTheku mama? Uhlala kuphi neTheku? Emlazi. Ngihlala Emlazi. Emlazi ne? Emlazi kwabani? Kwaba kwa khona nobani? Ngihlala kwa-V. Mama. Ka-V. Kwa-V a7. Oh. Anginokufika yazi la. Nginokufika yazi lapho kwa-V ngidlula nje. Okay. Ne? Okay. Mama manje uvela uthule ngazi noma uyacabanga noma kwenzakalani ngithola. Ngiyakuphendula bakithi. Igama lakho bathi bani konje? Ukuze ngabona nathi noma athandwa noma othandwayo. Hawu nimkhiphelani? Nimkhiphelani? Hi. Hi. Kanjani? Ndiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngibukele lo sikhokha ekhona. Ngithola ukubhayizisa i-network njani. Uyazibhayizela yena cobo lwakhe. Ngicabanga ukuthi network. Network ne. Because ukhuluma emva kwami. Mina ngosizwe ngihlala eMpumalanga mama. Okay. Uyakuvakasha ngapha eGauteng eMpumalanga? Lutho, ucela vele. Vele. Ngicabanga sengivela kahle manje. Yavela kahle. Angizijwayelanga ke lezi zinto zabo ama-live mina. Camera sizwe. Akujwayelekanga nje ukukhuluma nomuntu omuhle kanje. Eish, ngoba yilapho. No. But I knew it, light skin. Mara wasodeleleka la. But isigebengu esimhlophe asikho. Hawu, namkhipha naye futhi. Kanti yini? Barry from Mpumalanga. Otha, yazi ngiyithanda lento yenzayo lento manje uncokola namanye amajeti. Hayibo. Uyazi loo nto. Why? Nje. Vela kaloku. No, like ngisapheka ngisesekitchen kaloku and but ndiyaye ndibukela live wakho apha.
Yeah. Uzangixelela nje qha uba uyithandi le nto. No, like yeah, bengifuna ukuxelela loo nto. Oh. Uziva unjani ke ngoku undixelelile? Ima like uyaphoxa okanye like wenzani? Hayi ndiyakubuza. No, like bendixelela into endiyifilayo mna like yabo. Nam ndiyabuza kaloku uba uziva unjani ke ngoku njengoba undixelele. Umbuzo onjani lowo? Ngumbuzo ofuna ukuphendula. No, bendixelela mna like bengafuni. Ndiyayazi ufihle uba undixelele, ndiyakubuza ke ngoku uba uziva unjani ugqiba undixelela loo nto. Okay, ngiziva ndi-right. Oh, yintoni ibinzima ke ngokuba undiphendule? No, like umbuzo wakhe ndim-understand yazi. Hayi ndiyakuva futhi. Ikhona enye into ke ngoku ofuna uyithetha? Yeah. No, like bengifuna ukuxelela loo way qha. Okay, bhuti. Okay. Sure. Sharp. Molo, Molo. unjani sisi? Ndiyaphila unjani? Andaphila khona. Mina igama lami ngingasiphi? Okay. Ya, ngihlala eKhayelitsha. Ndifunda eBlank College, Stellenbosch. Okay. Yeah, and I've just heard uba nawe uhlala apha eKapa because bendilapha kwi-live yakho. Xolo. Vilikhemere khe. Ayiwayihleka jo. Like indlela ongene ngayo ngathi like ubuzilungiselele. Ezilungisile njani? Like nje yonke into yakho nje. Abufuna spontaneous kanti. I've been watching bendibukele what's happening and ndibukele into eyenzekayo, so that's why. How's studying? How's school? Isikole sihamba. Hey girl. Unjani babe? Right. Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Uthe awujoyine nje namhlanje Alright uhlale lapho ongahambi. Molo sis. Okay. Yebo. Yebo ichomi yami. Molo sis nawe. Molo. Unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiphila khona na ngubani igama? Uthando. Thando. Thando ngowaphi? Akasekho Thando. KwaSethekwini. Yo uhlala kude ntombazana hayibo. Yo. So Kubani obetha screen?
Angisakwazi kena. Wazwa muhle. Kyale ngikhona umuhle oh. Lihle. Ya. We, yami network. Network yami ngi. Uyazwakala yazi mhlawumbe yami. Oh. Kithi ngikhona oh wena unjani? Ke-right. Awusaziwa girl, simane sibone uvela kancane uphinde uphume. Yabona nami sengirelaxile senginjoyinile. Welcome. Bese ngikhathele. Ngiyayazi oh isicefe kabi afro. Cefe. Uba lo sithando take me for granted. Oh, you send me an invite. What? Why unifakile? Hayi ndikufakanga. Why unifakile? Awuyazi. Hi, Anne. Bani ka- Elihle sikhutshelane. Anikhutshwa ndim. Hayibo guys, Ubani aniyibambi usikhupha ni bani? phone. Yo, yabona bese bathi ndim ke sana bakhuphayo. Unayo yini? Mhlawumbe ngibo-8. Sanibona. Yebo sawubona. Thank you for the Ngiyade ngihleli la roses. kuma-comment section nibahle yezwana. Siyabonga. Ngibuka nje ubuhle betheku. Ya. Awubona uthandwayo? Ankosi. Awubona? Yebo Konwabile? sawubona. Njani? Uyaphila njani? Ngiyaphila nami. Uyaphila umngani? Angathi usafrizile. Nguluthando mina othandwayo. Kwamhlongo nginokubona yazi online. Why Okay. uhlezi ulive mama? Wayi ngihlezi ngilive Eh, ngoba ngiyathanda ukuba live. cha mina yazi ngafisa ukwazi yazi. Hawu. Ngifisa ngempela. Hawu. Hawu bani-ke manje lo shaya nge-screenshot? Sahla thina lapha. Sanibona. Yebo sawubona. Uyaphila. Siyaphila kanjani? Siyaphila. Usuku lwakho belunjani ngelosi? Bekuwusuku nje ukukhathazayo sengizwa na. Cha luhle-ke ngoba sengibone wena ngelosi yami.
gambling out. It's crazy. Siyabonga, sifuna ukubuza usuku nje ube nobusobo omnandi. Ngiyabonga. Uzale kahle. Nawe unjani? Sawubona. Yebo, sawubona. Yo, azi bengihlala isikhathi esingakanani nge-request sengize ngikhohlwe nokuthi bengifuna ukuthini. Oh, Ncesi. Mara unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ubuke kumncane as how old are you if you don't mind me asking? Na 15. 15. Hayi awukwazi. Ungitshela ukuthi umncane nakimi. Hayi, ngeke. Ngiyakutshela. Wena nangaki? Ngiyobamba 18 mina. I'm turning 18. Mdala mos. Ngiyajabula. Akusho ukuthi ngimdala vele ngimangele 15 years old. Mara angeke ngikuphikise makusho wena. Uke uze ngaphi eGoli? Oh, okay. Usuku lakho lube luhle bengithi ngibulise nje. Okay, but ngiyabonga. Horror. Yewona qhamuke ekhanda. U15 yewona qhamuke ekhanda. And she's Hello, Bob. Hello. Njani? Ngiyaphila njani? Right, man. Yo. Mina yami sengisithi ngifiliba xa ngibona wena yo hayi vele ya bright nyani ngoku. Yes. Yo. Yeah, abo. Cinga ndiyaqhatha ichomo yakho ni serious kanjani? Zange nda serious kanje bomini bami. Okay. Ngikuyile tatam. Bese uba ufuna umbhaleli uba ubuye phi? Ufuna nje yonke incazelo. Uthetha nami ngo. Qala bhuti bosithini? Oh. Yabo besathetha lo ngoba serious bami ngale ngale comment yami. Yokuba imini yami uphopha ubusuku bami sekusebusuku ngoku buvele ba bright. And ke ngoku andikho sure noba ndiyaxoka na xa ndisithi intombi yakwaZulu. Hayi uyaxoka xa usitsho. Oh, ngumXhosa wakho. Ewe bhuti. Hayi yabo kwawuthi ewe bhuti ndikubuza ubungowaphi so ndixelele uba ungowakwaZulu.
Ndingose Durban. Yo, ndawona eDurban. Ndingoko nantsika mna. Waseharding, yakwazi Harding. Hawu. Hayi ntombi. Yalahla ke ngoku. Ndikulahla njani? Ndavele ndikushiye papa. Hayi, awuzazi noba ungowaphi kaloku ngoku. Njani uba ndizazi uba ndingowaphi? Kanjani manje? Ndiphaphame andazi why ngendibelele down. Ambovasa. Behlaba lo ntombi ubathe mhlambanga kutheni umqonga phezu kwamlomo ndiyayibona goodbye isakuzana ndiyayibona ke ngoku damn chocolate njani chocolate cake chocolate cake style. Nobani ngontombi yolahleko. Habibi, come to Dubai. Athi, ayibo, xolo, owethu uthi ufuture uyintombi yolahleko. Kanjani manje? Ufuture ngicela itswele. Imodel, ngangifanele ukuba imodel, idlala ngami ke wena. Ifo ipage yakhe ingodoctor into i-dentist. Idlala ngami. Ucinga uba ungu-athi uthi uzolithini athi? Itswele. Sopheka. Yo, hi. Hi, How you doing? I'm good, Rena. Yeah, I'm chilled. Oh, I did. I'm so sick. Oh, come on. Mufasa. Hi, Kabelo. Hi, Chopper. Shame on you. They're right. Imoist kamnandi. Cha imusweet. Ndithanda isweet chocolate. Jonga le moist. Ile kaMatilda leyo akambuka Matilda. Yiyo. Hi, Lubazi. Oh,
Ehlisa ispeed ngokwenza kakhulu kodwa ucela umncamo. Oh, ndilambile nami. Lambe down. Where's the name? Oh, God. Thank you, Crossfire. Shika. Yo, what nyash. Hi, Chris. Oh, kuvela neziwezi. Zibe down leziwezi. Uthani negravy? Nanto libisile. Hi, Sianda. Uyaluma. Luma nalo. Ngiyaphila mina unjani? Thank you, Gumbi, for the follow. Uyabulisa uFanes art. Uyabulisa uFanes. Uyaphela wena. Uba nokuzicanga nophela. Senza. Nokunakuthi. Mahenis, hayibo guys, babuka khona amahenis la. Ngikabani fona eringayo? Athoko nokufikile ngalokhu uthe Yo. Yakho. Awuyiva kodwa? Nde. Nothi ndiva into zami ngalo. Ndiyiva nomako. Please follow me on Instagram, guys. Ngiyaphila luyanda njani? Ntombi ukhathishanga kakuhle bakulinda ukusuka kuyo. Suka bheke. Lwethu ngixoko uphefumula. Ngiyakuxosa. Yo hayi athi Fondini. Yebo. I-handle ikubhale yami at Miss Tokyo. Bengathi umuntu uyafa. Hi Leah. Yebo njani? Ngiyaphila njani? Ngikhona. Uyaphila. Uba Instagram. Go Miss Tokyo. Oh, alright. Ngizokufollow. Ngizokufollow, Okay. Yeah, busy ngani la? Ngi-live. Yeah. Ngibhizi ngi-live. Yeah, alright. Ngeke ngikwazi-ke ukuvela uma ukuthi mhlawumbe ubufisa ngivele lapho. Ilo account yami isayintsha manje. Yeah. Okay. Owethu uyandibulala uzoba sathi lugwini. Yeah.
ntombazane. Uzawuthi Mina like ngumuntu oluphuzayo. Yabona owenze inkondlo. Wena ubhizi ngani okunye? Umuntu onjani? Owenze inkondlo. Oh, mina ngibhizi ngesikole. Ubhizi ngesikole. Mm. Alright, ufunda phi? Ngifunda hey, hayi ke ngo. Hey, Ango? Ufunda phi? Ngifunda eNorthgate College. ukhona Thepha athi you look like a baby. Hayi le baby. Le baby ngesixhosa. Uhlala kuphi yena indawo? You look like a baby. Ngihlala eThekwini. Unombala eThekwini. le baby. iThekwini elikhulu kangaka. KwaMashu. KwaMashu. Alright. Mina ngila ngakulo kuzana ngabo Chaswet. Oh. Yabo njalo. Kodwa ke ngisazokubhalela nawe inkondlo yakho. Ngikhayele. Okay. Yes, wena wenza into right. Yabona ke wena. Ngisazoyihlela khululeka. Okay. Yeah. Ngiyobona ngawe mina. Into le right endiyenze lo. Belunjani usuku lakho? Usuku lami? Bekuwusuku sengizwa ngawo. Ahora mbelu right. Bengisebenza nje. Yeah. Bekuwusuku nje right. Ngiyakuzwa mina. Yeah. Umuhle ke yazi bake bakutshela kodwa. Ngiyabonga. Ayikho inkinga. Yeah, sis. Anginawo amaningi engingawasho nje. Bekuyilokho nje ngikuncane. Ngibuze nempilo ukuthi right yini. Yeah. Yeah, nabo abantu babhala lapha bathi imbongi enjani. Ngiyabona nje abantu. Kodwa yeah. Kodwa phela bakhona abayishaya inko ngaphezu kwami, yabo. Kodwa ke yeah. Kodwa ke ngingakuzwisa mhlambe ke like i-punchline yami. Yabo. Ngilale. Yeah. Ithi Nkosi sibaningi sonile kepha siyingcosana sicela intethelelo. Zubathethelele nalabo bona bengazi ukuyimanje izandla zabo zigcwele igazi. Namhlanje omalumekazi baphenduke abafelokazi. Like yeah. It's a punchline that ngiyishaya. I think yeah. Yeah. Ntswembu. Base kukhona le abanye ababeyithanda ke le eqanda. Le bamthatha abamthosa banamafutha. Yabo bengimphathisa kweqanda bamthatha banamafutha. Bese bamthosa bamboyila. Yabo. Indawo. Hayi ntswembu. Yeah. Ngiyayizwa. Injalo. Injalo tayi. Khuleka bona. Eyakho ngisazoyihlephula nje. Ngikazoyicabanga kahle. Ngizoyikhipha khona futhi la ku live yabo. Okay.
Ngiyikhipha la. Ubona ngawe mina. Uzophinde ube lokhuza mina. Ube live nini? Ngiyacatha kusasa cause angiyi esikoleni. Ngakusasa. No, right. Ayikho inkinga. Ululeka nje. Uzobona yabo kusasa. Nje manje nje ngingakalali ngizobe ngiyihlela vele manje sengibuka isikhathi. Kusawu-8 makusanda kushaya u-8. Ngobe ngicabanga. Then-ke emva kwalokho hhayi-ke ngiyahlephulela u-cream yabo. Siyabona ngawe. Ngizokuthatha ngayo nje. Angisazi suyagagamela. Yabo ngikagamele kakhulu kodwa phela ngiyabona nje. It's not like iqiniso lelo uyabo kodwa-ke nawe uzozwa engiyobe ngikukhipha ngaphakathi kumina ukuthi kuyobe kunjani. Yeah. Hhayi-ke yabo ngiyabezwa labakhala ngamafutha nangamaqanda ethi yeyi ngaze ngalishaya iqanda. Ngizwa Ngithi badinga amafutha. ngiyababona banawo amafutha lapha. Mina nginawo-ke amafutha. Nginawo. Nawe nje wasakwena ngikuthosa nje. Ngikuthose nje. Ishidadeke bo. Yeah. Ngiyakuthosa nje impela. Kodwa-ke phela-ke right. Alright. Ube-ke nobusuku obuhle. Good night. Ungivalela ngala. Mamas. Yebo. Seyi-right-ke manje network. Kanti ibinani ekuqaleni? Imvula beyinetha inkinga lana yabo so cabanga ukuthi yona beyini. Yini sewuyagodola? Ngiyabanda manje. Yini belinetha yini ngala? Ade liphume lonke nje ilanga namhlanje. Yini abantu thina sesifile imvula la. Yazi nokuthi sivuka kanjani kusasa? Sivuka ngayo noma sivuka ungasanithi. Yes. Ubufuna kuphendula? Angithi. Angazi. Manje mina mama mawuthula ngingazi noma awusangizwa noma. Cha, phela inkinga ukuthi angazi ukuthi ngiphendule ngithini uma ukuthi iweather izonetha kusasa noma ngeke ilethe. Manje sewudlile. Ngicabanga ngiyopheka, ngifuna ukuyopheka manje. Awuleti kangaka wayi. Ngipheka lezi ikhathi vele. Since udle kuseni. Ngidlele mina. Hayi, shuthi mina ngangibulala-ke ngendlala nangahlala nawe because mina ngathanda ngathi ngingaba nento engiyihlafunayo nje. Nangizizwa ngathi angekho right soon. Shuthi ungaphela phela indlala-ke.
Futhi ngangivukela yena ukuthi lesiphekele ukhona. Angikuzwa? Ngisho ngangivumela ukuthi ngenze umsebenzi wakho. Umsebenzi wami yini? Hawu kupheka phela ngithi Hayi bo. Ngiyakhokhelwa ni? Cha ukhokhelwa. Angithi mina ngathenga igrocery then wena mase uyapheka. Ngeke ngikwenze konke. Hayi ngiyakuzwa. Manje uyafunda? Yebo ngiyafunda. Uyasebenza? Ngiyafunda. Hayi into enhle naleyo. Sengathi ungahamba kahle. Ngiyabonga. Manje uhlala nobani lapha? Wedwa? Cha kuhlala no-roommate. Res. Res. Evethi? Res. Ungavumeleki ukuhlushwa abafana bamaphulo lapho. Ngiyakuzwa. Mina ngisakubhekile yazi. Umbhethi nani? Ukuthi nani? Cha nje ngiyafisa ukuthi ngesinye isikhathi mhlawumbe nasingaqondana kutholakala ukuthi mina nawe siyaqondana siyabonana ngakuthola sewulo muntu engikubona uwuye njengamanje. No. Lona majita bra. Uzathi mistake futhi. Nayo mistake in requestile nemibuzo. I've got a lot of questions like ulala njani after uthethe nabantu abangaka? Yo. Wenza njani? Ndiyalala ubuthongo. Sure manje ucinga uzivisa uhleka wedwa bra goma. Let me say that. So bra. Like nah. Kube yazi nje Wenza njani? Kuba ngathi nje ayikaze yenzeke because ngiyakhohlwa nokukhohlwa. Serious? Ngiyakutshela buka. Yo. Now we seeing things, yeah. Into engihlekisayo nje mina ileyo ukuthi nje sebevele bangilento zami bangisendela ama-email. Bra, why Tina's money threads again look like? Did we say anything mean? No. Yeah, we're getting threads there. Go my inbox and my profile viewers. Hey guys, it's bad. So far ngakayitholi hate like into esabisayo. Wena. Ngaphandle kwalabo ama-comments ke la kwalo like into engasile la kwi-live. Nah, they responding on our inboxes, Teen. Like Baslana kwi inboxes. Yeah. Nah, no, I'm climbing at the. Yeah, and yeah, because it's not like we were even like shooting our shots or anything like that. But yeah. Man, nini ke ngok like xa bephume apha kwi-live okanye in general. Like now, I think I got like three inboxes now. That Mfunisi guy, Unchebe, now Tunchebe ndiyakufuna okanye uthi ndiyanandika ndiyakhuhla. I was like that. Hey, I can go the comment. I get done. In the comment. Chi. What's in the comment? Hayi, lento ayithethayo. Uthini? Andiyiboni. Chomi yami le bethuna. I think ziyacotha comments upha kuna mecala because angayiboni. Yeah, but anyways, besithini ke ulo umfundisi. Hey, umfundisi uthini uthi ungene nawe uthina
But thetha ngento zokushayela man. I think ukhathazwe la comment benisithi nza screenshot and bonisa umfundisi. So he thought secaweni yakhe. Because I said in the screenshot and bonisa umfundisi secaweni. Yeah, gens are weird. Yo. Yeah. I guess aloyikise omnye umntana ngoku. It's showed. Iphi friend yakho le eyebrows? Lena wasiqumbela ngayo ngalamino phela soscoop. Lo userumini yayo. Iserumini yayo. Iserumini yayo. So niyancokola because that day you found out uba nonke nisuke eSlondon emdantsane. Yeah, siyancokola. After the day nje siyancokola. Okay. Yeah. Uphumbini thina ngajoyini nje yena. Kulezi ntsuku mbina uhlutshwa yi-network. Oh really? Hey man. Uphi wakho? Nanko umye lapha ebhedini, I'm nervous. Yeah, she's making weird sounds, bro. Uyakuzwa ke. Nabo kumkhuza mos nawe those sounds obezenza those weird sounds. Ngitshele phela ngoba uyakuzwa. Ngawunivile ngaphinde uzenza zonto ne. Ngamthuki. Okay, watu. Agents requestani agents nizanike nizaphuma nincokola no-order. Ndicinga uyopheka kodwa ngoku. Ewe ne. Yeah. So ngizoba live kakuhle ngomso. Oh, nazo comments zikanandika. Comment anesibona. Yeah. Bra, uyajola chief. Niyafunana but I can't prove it for now. And I guess umuntu angayaziyo loo nto. Yeah, maybe you should put it kwibhayo yakho. Yeah. Yeah. Hayi ke sana. Ndinabazazi alokum. Banayo TikTok? Mama sometimes angena kwi-live zami. Abukele le moment osisibona apha. I don't think yahlala but. Oh, yo. Yeah. Okay. Akapheke uqebile ke. Andizokwazi guys upheka nani because kugcwele ekitchen ngoku. Ngithanda ukupheka like mangikho umuntu because angifuni ukwenza abantu uncomfortable ekitchen. Yabo? So yeah, ngizoba live kusasa. Bye guys. Chapeau. Bye Mike. Sharp, good night. Sharp.